Unyaka omusha, unyaka weyibusiso, unyaka wempumelelo. Engathi konke ngalunga ungaqonda. Siyabonga ithuba lokukhuluma nawe. Igama kuPastor Challenge ufike kubaleni okufanele ukuthi qinisa ukuthi inamba isenza kuphela kusona 975 ntambama. Yiba ngumlandeli nakhona ukuthi usensele inamba. Ungakujabulela ukukhuluma nomuntu kodwa ngamlandeli futhi yabona. Imone iphupho ke qinisa ukuthi iphupho olisho njengoba linjalo. Ungaveli ukuthi kusho ukuthi iphupho inja. Kodwa cha ukuthi ngiphuphe inja ingiluma ikulumela kuphi ibikulumelani igcine ukwazi ukuyibulala njalo njalo futhi iphupho lakho lichaze in details lilonke kuzoqanizela egcineni. So sibheka lapho nokuthula nokuthula motawu uthi uphupho kushada ilunga lomndeni lingasekho. So nokuthula motawu kuyabingelelwa sesomdala, kuyabingelelwa salwazi, kuyacelwa futhi awukhuluma nerobot. So izijwayeze njengomuntu uthi ubingelele. Uma ungafuna ukukhuluma nami awuphoqelekile ukuthi ukhulume nami. Usho ukuthi ungakhuluma nabantu uthanda ukukhuluma nabo ngendlela ungathanda ukukhuluma nabo, but kimi uma ufuna ukukhuluma nami kuyimpoqo ukuthi ufuna ubingelele, kuyimpoqo ukuthi ufuna ucele. Kodwa uma uthi awufuna ukukhuluma nami phela awuphoqelekile. Kodwa uma ufuna ukukhuluma nami you are forced ukuthi you must greet, you must also ask unika lo sizo sulti yabo. So la into esingayisho ukuthi ke uma umuntu ongasekho eshada uthi la is to dream of a person who has passed on getting married yabo. Lokhu ke isingathi thina number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongasekho siyesithathe njengophawu olubuma eshada luvamile ukukhomba ukuthi kukhona umuntu engase endlule emhlabeni. Ushuthi makuzoshonwa kwabanye kuyayikuvela umuntu ongasekho ebone eshada noma esemshadweni wakhe yabo, kanti likho umuntu kunelunga lomndeni noma kunelunga esihlobeni elizohamba liyokwababa mkhulu. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho siyesithathe njengophawu lokuma eshada. Oswenje likhomputhi kungenzeka umufi udinga ukushadiswa, ikakhulukazi uma ukuthi umufi washona esenzelwe konke okunye kwashoda ukuthi acace. Ushuthi le phawu lingavela ngoba likhomba ukuthi umufi udinga ukuthi nemushadise ngoba mhlawumbe ufe vele kwase amalungiselelo omshado seseduze ngoba wayeselotshuliwe, enzile yonke lento efanele yenziwe kwashoda nje ukuthi ecace. So angavela kanje ukuthi hayi mhlawumbe isale nimphothulela ke lento eyumushado wakhe nomuntu wakhe yayibona. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu ongasekho kube uphawu nje singathatha njengolubi noma njengophawu olungelubi olungeluhle uma ukuthi uyashada. Osolikhomba isidingo sokuthi enzelwe umsebenzi oqondene naye okuledekayo. Futhi lingavela la likhomba ukuthi ukhona umsebenzi oqondene nomufi okuledekayo kumele wenziwe. Number 4, azivale ngokuthi ke uma uphupha futhi umuntu ongasekho kungaba uphawu oluhle kwabanye uma bembona ecaca eshada kukuhle. Kwabanye likhombe nje ukuthi empeleni mhlawumbe kukhona sokuzokwenzeka kukuhle ekhaya, vele ngenzeka kuzoshadwa, ngenzeka khona umcimbi ozokwenziwa ekhaya, khona sokuzokwenzeka. Siweni